Le ngane angithi niyazi ukuthi umuntu uma ngabe ezele emshadweni kusuke lo ngane ungeya lapho ngenza kanjalo ngoba waze walala ukhumalo engazi ukuthi iyakhe. Awu. Wena uyena okakhumalo nanguyihlo. Ucaba uyihlo. Nangucaba. Uyena ihlobo. Manje ukhona okunye okufunayo. Nganginezathu ngoba ngisave umshado wami. Angithi yebo nganginezathu naye futhi naloyihlo ngingasamtholi nakuleyo phone. Ofuna ngenze njani? Yale ngiyiqale ematsheni phela ngoba wena ufuna uyihlo. Kodwa elami icala ke angithi wahamba wakuthola naku kuyihlo khona khuluma naye. Nina bakashana kamenzi aphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda ehlana nasezantsi kuyifunda zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Ngaza kwethu siyabingelela lena-ke i-Black Live TV kanti-ke uhlelo sikulona luthi akumazi ubaba bayabhala-ke abantu bayalakanyelana bakhala ngobaba bafuna ukwazi obaba babo. Thina sikhona-ke ukuxazulula sithole ukuthi siyamthola ubaba noma simtholi noma kuneyitori behind. Kodwa-ke namhlanje ukhona la uzosixoxela ukuthi kungani la uzokhuluma ngalo. Lelami igama King Sichaka ngwalapha kaLuqa. Sabona sisi. Yebo sawubona bhuti. Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila. Ngane yakwethu bani lo? No, why nonke mana wo? Why nonke manifika la? Ngiyanibingelele. Senifuna ukushaya yonke into sometime. Kanti nibizo balibizwa ngayimi. Sibizo. Hayi, ngihlala phansi nathi sekani koso. Relaxane ngaza kodwa. Ubani lo igama? uNonhle wakaKhumalo. Okay ngane Ona yakwethu. 19 years. Right. Awusathu sibeka kodabeni lakho. Ngize lapha ngokuzofunisa ubaba. Umama mangabe ngiye ngibuze ngobaba uke sihilizisana. Sengize ngathatha isinqumo sokuthi ngiyohlala nomalumekazi wami. Okay. Ngoba sigcina nje ukuxabana ngabuza ukuthi mama uzongitshena nini iqiniso ngobaba. Ngimbuza ukuthi bonke osisibami laba abanye esizalwa nabo nobhuti bami izinto zabo ziyaphumelela. Mina mengifaka isiphanda sale ekhaya okwami kuyabheda ngimane ngigule mekade kunomcimbi ekhaya. So ngizofuna usizo la ufuna ubaba wami oyibiological. Yebo. Uma wakho mangabe ekhuluma nawe uveza into yokuthi uthini nje mayekhuluma ngendaba yababa khona kuvezela khona noma Akaphumele obala ukuthi ngizalo uba uma nathi ngowale ekhaya kaKhumalo. uphelele lapho. Wona beside leyo kugula mawufaka isiphandla khona ezinye izinto ezibona ngama challenges kuwena. Akukho kuthini. Ngaphandle ukuthi nje mangifaka isiphanda sakhona ngiba nezinkinga and abanye bayaphumelela. Mina okwami ngimile nje. Kuze ngabe ngiapplyile ngiqhubela phambili nokufuna awukho umehluko angiyitholi ikhala. So ngoba uyasho la usemncane ngokwakho unabo abangani if bexoxa ngabazali babo iyakuthinta nawe lento. Ngiphatheka kabuhlungu ngoba njalo mengizobuza ngobaba kufana ukuthi ngisuke ngisusudlama egcekeni. Ngase ngadecide ukuthi ngiyohlala la ngizokwazi khona ukuthi manginomalumekazi uyena umuntu ongcono. Yena naye umalumekazi nenikhuluma athini ukazama ukukhuluma nomama mhlawumbe? Cha, uthi angikhulume nomama wami. Yena nje ugcina nje kuphela engafuni ukuyingena. Uthi akahlangene ngingabuza umzali. Sithatha sibeke uma wakho umuntu onjani. Sichazele ngaye ngoba sina simanzi phela waziwa umuntu ophansi. Kodwa mesikhuluma ngokwababa uma navuke isidlamlilo nje esithubeni. Because uzangishaye mengithi ngikhuluma indaba yababa manje sengadecide ukuthi singabe sisayikhuluma. Njengoba ngizelana ke ngiyathemba ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi mase kukhona abanye abazongisiza akwazi ukuvela obala. Imvamisa ufamisanga ukuthi ingazi amantombazana kubezona inakho into kababa. Kuyaye kuba abafana. But la sibona wona wentombazana ufuna ubaba. Awumthembi enough uma. Hayi angimthembi izenzo zakhe ezenza ngingamthembi mengibuza ngobaba akwazi ukuthi makuwukuthi ngowakulomuzi ngempela mengibuza yini angehlisa umoya njalo mengibuza ngobaba uma naphamisa umoya okusho ukuthi naye khona into erongayo akawayenza before. Kanza kodwa singageqa amagula simuki isiqephu nje ugaba sokuqala lesila sizothola khona udaba ukuthi size ngani mhlawumbe ukubalekile ukuthi simthole yena umali okukhulunywa ngaye siza ukuthi maye ephawulela uzothini siza ukuthi yena ngempela lengane iyamsukela noma ikhuluma into eyikhona
mayekhuluma into eyiyona kuvimbeni ukuthi yona yazi iqinisa. Sambeni ke sekuma. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Phinde sinamukele ke once again siyazi ukuthi egcineni besigcine sikhuluma nodadewethu omncane ekhuluma ukuthi naye uzokhala esikanandi ufuna ukwazi ngobaba wakhe saye sesivela ke indaba yokuthi cha kumele simthole uma siza ukuthi mhlambe sithini iside lakhe singakhuluma iside elilodwa kanti ingane isengele imithi iyo nje asibingelele kumaye sefikile phakathi kwethu siza ukuthi yena uPaula athini lo daba sabona Yebo njani? sikhona Isikhona nathi. ubani uma Uceliwe Khumalo. Ma Oshadele waKhumalo. siyabonga masijabule nje ukuthi ukwazile ukufika masicela ukuthi ube khona even though bongazi usikubizelana kodwa ke ngiyacabanga ukuthi uyamazi umntwana Yebo ngiyamazi wami. wakho aqhamuka esimanye wamgcana umntwana Akusona isikhathi eside. Ngathi kulama sontwana adlule. Ambalo. manihlanda wa Asihlali ndawonye yena uhlala kadadewethu kwadadewethu. usiphi isizathu ma senza ukuthi ningahlali ndawonye uma ukuthi ungasixoxela Iqhamukapi manje zonke le inkulumo? ukuthi kodwa ke mhlawumbe ake sidedele yena asho ukuthi ukubizele yabo uzosotha othe iqhamuka phela kodwa manguma amchazele wena mhlawumbe ukuthi kungani umaye la Ma uke wazibuza ukuthi yini eyangenza ukuthi ngihambe ngiyohlala no-Anti. Hayi mina ngazi ukuthi uyihlalele lapha ngoba usondelene nesikole esiseduzane. Okungani? Ngiyakujabulisa wena lokho. Uma uhleli lapho mina inkinga izoba kuphi ngoba uyihlalele wena kwa-anti wakho. Mina into eyangihambisa-ke ekhaya ile yokuthi uma ngibuza ngobaba uke ungishaye noma ungangiphenduli into eqondile. Isinqumo engasithatha ngigcina ukukhuluma ngobaba ilesi sokuthi ngihambe ngiyohlala nomalumekazi ngoba wangishaya. Base ngadecide ukuthi ngihambe. Ngikubizele lana ukuthi ngithole iqiniso ukuthi ngabe ubaba wami. Uthi ngikushayela ukuthi ubuza ubaba wakho kanti ubaba wakho umuphi ngoba ulo esamngcwaba la ekhaya. Ma ukubona ukuthi izinto zalaba abanye ziyalunga kume befake iziphandla zasekhaya la uthi ke ekhaya khona. Mina okwami kuphi ukubona kulunga. Wazi kanjani ngoba vele wena ngakuzala uvela uyingane ehluphayo. Angithi since ngikuzala. Mengabe ngifake isiphandla sala kaKhumalo ngiyagula. Oba abanye okubabone kule ngane oyizala ezithi mayifaka isiphandla saKhumalo bese ziyagula. Yimina kuphela ngithi. Hayi ngoba usukhulile okusho kwaziwa wena wedwa ke lo ngoba mina ngikuboni. Hayi asingaphikisani. Ungitshela usuku nje owagula ngalo ekhaya ukuthi oluphi. Umcimbi wawu last year angigulanga kona ngicela ukufaka isiphandla. Unganona wathi uphethwe ikhanda usho ukuthi uyagula. Wathi kumina uphethwe ikhanda. Ubona masana ukuthi ngiyagula la shuthi kontero ngiyayihamba engekho right ngalo. Emva waloko waba right nje wafana nezinye izingane lokho sokusuka. Ngoba sengisikhiphile isiphandla. Uzongibukisa ngabantu la. Uzofuna ukuthi ngibukwe zonke nezindaba zawami uzibuke ngabantu. Angizile ukuzokubukanisa into engiyicelayo ngicela ungitshela iqiniso ukuthi ubaba wami. Nanga ngihlola. Hayi uyizala iphinde ifuna ukuzalwa wena. Umhlola phela lo zongitshela wona. okusho ukuthi manje ngoba ekhuluma ukuthi akamazi ubaba ufuna ukubuza ukuthi ubani ubaba ubona njengensambatheka nje into angayakho le ayisho Haya angisho njalo kodwa mina engikwaziyo owala ekhaya ukaKhumalo. Naye ulalilazi ukuthi ingane yakhe. Sengiyakuqala ke namhlanje sizongibuza ukuthi ubani ubaba wayo bengamtshela ngathi ubaba wayo uKhumalo. pho yini egulisa umntwana ke wayehlupha kuyobheka kulezi zinto zabantu Hayi ukuthi angikholelwa kulezo yini angikholelwa kulezo zinto. Kodwa nje uyagula kube right kuwena ahamba ahlale right manje nawe uyambona ukuthi akakanalutho uyaphila. Unani noma umbuka. Kodwa ukhala ukuthi ufuna ukuba sekhaya njengabanye abantu kodwa kuhlale ngenxa ukuthi anivulelane isifuba kulento ayibuzayo. Phela ukuyithandela kwakhe kungeza ukuzohlala ekhaya mina angihlangani.
ngoba uyena owathi uyahamba uyohlala kamalumekazi wakhe, mina ngihlanganaphi-ke? Kuhle futhi ngoba uhlele ekhaya akahlele eminyango. Ngiyamthanda lo mntwana. Owami ngiyamthanda. Ngingamkhulisa zabe ngaka kanti angimthanda. Manje mawubheka kuhle ukuthi agule mhlawumbe endaphe ngokushona landela lo othi ubaba wakhe. Angikuboni ukugula-ke mina ngoba nakuwumqimane uyambona nawe. Uyasho nje. Nelizwi liyambona. Angithi uthi awuphilanga. Angiphili mengike ekhaya, especially ngafaka isikhanda sakhona lethi-ke ekhaya khona. Wena ma ngibona engathi mina awunendaba nami. Hhayi okusho kuqale lapho phela. Kuqale lapho ukhona. Olwana olana. Uyazi namanje ukuthi ingane zala ekhaya zihlali ngaphandle kodwa wena waphuma wahamba. Angithi uyabona ukuthi manje ngiyaphila ngihealth mengingekho ekhaya. Mengibuyela lapha angithi ukuba uthi ngiyagula mengibuza ubaba uyangishaya. Usuke ungishayela nawe. Hayi angikwazi-ke lokho ukuthi uthi wena uma ula ekhaya kwakho umalo uyagula kubonwa uwena-ke lokho ngoba mina ngikuboni. Okay-ke ma. Yini osuke ungishayela yona mengibuza ubaba ngoba ngowala. Exactly. Yini umshayela yona? Ngikushaya nini ngeliphi ilanga? Ngize ngihamba ngangihambeleni ngoba ngahanjiswa ukuthi ngishayile. Mina ngangikushayela izinto zakho ozenzayo. Ngiyayiqala leyo uzoyibika namhlanje. Ngoba ngibuza ubaba sekuyizinto zami engizenzayo. Hayi angishaya. Angizazi. Ade la ma kubonakala sengazi ukuthi ukhululekile ukuthi indodakazi yakhe ihlala kamalumekazi uthi nakhona sekhaya kodwa ezinye ingane zakwabo ihlala nawe. Ingoba uyena owayisukela wayihambela. Ngoba ngikhululekile ngoba akekho emkipitweni, akekho endaweni ezimbi. Still usengaphansi kwesandla somzali nalapho. Kodwa-ke uyazi ukuthi ma into nento eshoda ngakuwe njengomzali ongayikhiphi ithi phala kaxa kusasa iba yinkinga. Ngoba thina abathi noma sikubize la hayi ukuthi asinayo isolution yayo yonke lento. Besifuna ukunika ithuba ukuthi ukhulume uveze ukuthi wazi ini nani. Wasikhathe ebhala usisi. Sasazi thula line ukuthi sohamba sifoshone ephi uba somthola lapha sibuye naye. Kukuwe ukuthi wena uyamtshela ngokwakho noma thina siyamtshela thina noma siyambonisa. Nina nobe nihlanganaphi nendaba zakwami? Angithi sigcine first isixazululo thina. Nobe nihlanganaphi nendaba zakwami? Sifuna solution thina into esize. Ngoba into ebengcono lobo ufuna hamba olanda omalume alanda obani azongibuza lensambatheka bekhona. Anikwazi ukuxazulula inkinga zomndeni wami nini. Okay. Shuthi ngamanye amazwi uthi ma asithathe over ngoba njengoba ula nje sizoyiqeda lento namhlanje la. Asizwe ngathi uyavuma Ngiqeda indaba zakwami. Yeah, ezakwami la. Sifuna ukubona ingane ibuyele ekhaya sezekuhlulile. Hey nasi simama. Sifuna yabona uma ukuthi lento esizoyenza manje uthi awuyazi. Hayi ngizoke ngibone. Sizobona ngoba sesila Ngizoke ngibone phela, ngizoke ngibone. Nangamehlo ephampi siqhubeke. Hayi ngizoke ngibona-ke futhi ngizosuka ngiyihambele. Ungayindawo. Ngizosuka ngiyihambele. Angihlangani nje nenonsense mina. Yena abantu. Uma wakho lo? Yebo yena. Lalana asenze kanje asimlande sibuye naye sizwe ukuthi lolu laka livusa lungaka sizogcina senze njani. Kodwa egcineni khona sizofenyelela siphethwe sendaba ngoba ikhona indaba ufuna siye kuyona. Awuhlale kanjalo siyabuya. Ngakho usukhuluma wena ngithi uhambela uhlekile phuma. Bekufanele. Lo ufunani la? Hayi, ngahlangana nabantu behlabenyo lo ufunani la? Uyamazi? Ake sizwe ngawe kuyamazi. Hayi angimazi. Pho wajika athi usuhamba wabuya wathi lo ufunani. Hayi ngibona kubizwa mina. Ngiyafika khona lo muntu. Uyamazi na? Cha ngibizelweni la njengoba khona. Thina sikubizela khona la ilento ede khona yomntwana ukuthi ufuna ukwazi babwa. Uyamazi ubaba? Ingane ifunani? Ufunani ngani? Ngifuna ukwazi ubaba. Ngoba phela siyikhulumile lento. Ngifuna ukwazi ubaba. Sengiyajika futhi ngiyabiza ngibizelwa wena. Engase ungiphendule ekutheni ubaba ubani. Uyabona into esixabanisa nawe yilokukhuluma kwakho. Yilokhu ukukhuluma kwakho kusixabanisa nawe. Anginalo ilungelo lokuthi ngazi wami ubaba. Ngcono ulwana uthi ngowalapha ngibona ukuthi angene wakhona. Okusho le mina engiyishoyo wena uyikholo. Ukholwa laba bathi walapha engazi khona mina. Wena wazi iqiniso. Asikalo sidrayisa lengane zakwethu. Umazi kanjani ubaba?
Sawubona baba, siqala kubekele. Sawubona Ninjani mfana. Nkosi yami? Siyaphila njani? Ubani ubaba mhlawumbe ukuzethula kubabukeli bethu? Hayi uMr uthulane wawachapha. Mr. Cha. Uchapha. Uyamazi uma Kancane wasunesikhashana esingangeminyaka ngicathu mithathu noma ngaphezudlwana sake sabonana saphinde sahlukana. nihlangana kuphi nisenazana? Khona la ngangiye khona kanti zesizulu zamadlozi lezinjalo. Oh, kuthiwa Ya ngangosizwa khona isokufuna kulunga. wahleka ma. Kahle kuhlangenwe ngami. Yabuya imemory. Kuhlangenwe ngami. Cha, uhlangene ngayo uyabuya nayo imemory ukuthi ubani uMr. Cha. Ya sengiyamkhumbula kona manje ukuthi ubani. Ubani ke xoxela izwe lonke nami. Sengiyamkhumbula kona ukuthi ubani. Ubani? Azange sihlangane le enyangeni ngiye kothwasa. Uqinisile phela sahlangana khona. Sho ngisho ukuthi nami ngangiye enyangeni wangena wena. Sengiyakhumbula ke wengane. Ngiyakhumbula. Uyena lo ubaba walengane. Yena baba wami lo. Uzokayichazeka ukuthi kwenzakalani hayi mina. Azivu usokhohliwe. Akuchazele. Hayi mina. Awu. Kusho wena ukuthi uyena ubaba. Cha akachaze phela naye. Achaze naye. Angithi sengishilo lento ebeniyifuna. Angithi ngiyishilo. Akachazele. Baba uyalazi udaba. Buza ke ngane ngoba ubuza kakhulu ukwazi ukubuza. Akulazi. Nami phela njakalazi udaba uthi nengane. Hayi akulazi. Mina ngishadile kunomfazi mina. Nengane zami. Yima wo. Cha ngishadile ngophethe umzi wami. Ushadile nawe. Wathi kumina ushadile. Ya. Ngafihla mina kuwena uthi ngishadile. Umfihlela nje ngaliphi kanti nafa nathandana? Hayi azange sithandane mfana wami. Kwaba nje ilokho okwasihlanganisa. Lokho la kwaze kwaba khona lengane. Wengane nangu uyihlo. Nahlangana ngezansi kwavela. Akekho omunye lo. Hayi kungaba njalo ngoba isikhathi impela sahlangana kanti ase ngizophuma. Ukuthi mase ngiphume lapha enyangeni sengiphothula ngigoduka. Kwayindlela esahlukana ngayo wayebengena yena. Sabe sihlukana. So why mama? Kuyangithusana kodwa lokho phela angikwazi mina. Bangisho ukuthi iminyaka semilinganyani phela sagcinana naye. Sagcina ngikwazi lokho. Uyifihlele indaba nga? Wangeke umntwana ngimveze ngishadile indoda yayibena la ngithi ngiyothwasa khona ibingakholelwe einkolelweni zayo. Kwenzeka okwenzakalayo sengiphambili. Lengane ngithi niyazi ukuthi umuntu mayizali uma ngabe ezele emshadweni kusuke lo ngane ungeya lapho ngenza kanjalo ngoba waze walala ukhumalo engazi ukuthi iyakhe. Awu. Wena uyena okakhumalo nanguyihlo. Ucaba uyihlo. Nangucaba. Uyena ihlobo. Manje wena khona okunye okufunayo. Nganginezathu ngoba ngisave umshado wami. Angithi yebo nganginezathu naye futhi nalo yihlo ngingasamtholi nakuleyo phone. Ofuna ngenze njani? Yami ngiyiqale ematsheni phela ngoba wena ufuna uyihlo. Kodwa elami icala ke angithi usuhambe wahamba wakuthola naku kuyihlo khona khuluma naye. Wena babayi ngoba waba nomuntu ohlekisana naye entwaseni awuzange ucabanga ukuthi kungenzeka abe pregnant. Cha. Kahle Bangisho ukuthi ngase ngizophuma ngifuna khona lapha kwaba zinsukwane ezimbalwa wava inyanga. Ngase ngiphuma. Kahle shuthi wena ukukhonzile ukuthi udlaye ngabantu besifazane kwapha kwakumele ubuyele back. Cha mntanami uyashuthi awukhwelanga phambili kwesandla sami. Ubuza kanjalo umuntu omdala. Uhlangana lapha manje nalokho. Ngoba ngiyakutshela ukuthi ngase ngiphuma laphana ngihlangane noma wakho sasintshontshana kahle ngoba ngase ngiphuma. Kwase kuphuma mina wangaba nandaba ukuthi mhlambe usalile wakhulelwa yini? Angazi kuma wakho ngazange ngisho ukuthi ngathi mase ngiphume enyangeni yalahleka ifoni esasitholana ngayo. Sangaphinde sitholane ke manje. Manje ngoba ngiyagula ke somisa kanjani ngidinga isiphandla sasekhaya uqobo. Kunzima ke lokho ngoba nginunkosikazi uhlanye lenkosikazi nami ngihlala naye. Manje ngifike ngomthala kangaka ngithi ngiwami. Cha mntanami ngangifuna uba nengane ehlaza
ezama zihlaza ziyahlonipha. Umfazi ukuthi naye ingane. Angikwazi ukutshela umfazi konakala uzothi umfazi ngangiyothwasa noma ngangiyonakalo umshado wami. Kuthi uthi senze njani-ke manje? Phela nowami umshado. Wena usevo wakho okumele ngoba phela ukhumalo ngise ngiyasho ngoba akasekho. Mina wami usekhona kunkosikazi. Phela mina usiko lasekhaya ngiyalidinga kodwa. Manje uzomisa kanjani? Ngizolinda wena uthi usazocabanga ukuthi uthanda kwalikhunyana mntanami, uthanda kwalikhunyana mntanami ngoba uhlaza lo muntu enhlala naye and unezingane zakhe nazo lihlaza sobe sesiyathuka ukuthi awu senosisi omdala kangaka baba lwasithi umthatha kuphi nawe somdala kangaka. Wena usanendaba nezingane uthi izocabangani? Ngezami phela wena uma kwasanza ngitshele lutho. Kuyaqala mina ukukhuluma nawe njengoba ngitshela nje ngibizwe la bengingazo ngibizelweni. Ngizophilana nani la nobabili. Ingabe ngangizokutshela ngicoshana. Ngiyakutshela ukuthi ifoni yalahleka futhi asikhulumela kuyona. Angenzanga isimswapho. Phasa khona umbuzo. Njengomuntu owawumthanda. Ongelula phela mina sengiphothulile. Okuyena osuke ephethe ingane okhulelwa wesifazane yena wazile ukhulela. Ngichazile nje ngoba phela wayezothi ukhumalo nengane ngiyaphi nengane yonke into engangiyenza wayefuna ukuyilandela ukuthi ngiyaphi ngiyonzana. Kodwa ngoba nayo lengane ayifanga mina ngiyikhulisila ngisibona isidingo sokuthi ngabe ihamba ifunana noyise ikhulile manje. Nakho kuyisesefikileka kaboneke uyamuza ukuthi uthini. Akukho ngizokubona mina nowangifihlela usakhulele. Uthi unomfazi yiyo ke lento engangikufihlelela yona ukuthi ungaze ubone ngoba unomfazi ahlala naye. Hayi uqinisile kunomfazi. Nje wangithanda uyakutshengisa ngokuzobala ukuthi awunandaba naye. Mntana angizange ngitshelwe mina stali. Ngiyaqala manje ukuthi basengibizwe labo. Ngangikhuza ungezwa. Cha angikwazi ukuthatha ngihambe angitshela ukuthi ingane mina. Angikwazi ukutshela ingane. Angikwazi ukuthi wena ungidrive ukuthi angenze ukuthi. La isikhona iyakutshela ke ingane. Size safika kuleli zinga. Kanti uba wawenzile iqiniso kwabasikho kuleli zinga unganalezo ngane ziyakubona umhlaba wonke ukuthi thina nawe sila. So ingakho mawunolanga enganeni uyayazi le ndaba ubuyifihlile. Usuyavuma ke manje ukuthi ubeka ingane isandla ngento eyibuza eyeqiniso. Uyabona ngempela umhlaba mncane. Uzamile ukuphika kithi wazama ukubaleka samnqanda satshela ukuthi thina sisukela udaba singakuthola bonke ubufakazi sabuqoqa sabubekana nangu baba ukhona. Baba njengamanje akusasizi lo siphikisana sikwebhana senzani nangu umntwana usekhona. Ikhona indlela ukuthi umsize ke njengamanje ngoba uyakhala ukuthi ezintweni zamasiko uyashoda impela. Uyagula udinga ukwenza into yesibongo ukuthi mhlambe ke uhleleke njengendoda ucabanga even though usho ukuthi unkosikazi uhlala ukuthi ingane le phela ayihlangene namaphutha enwenzile. Hayi umsakazi into engizoyisho nje ukuthi ngizoke ngihambe yohlala phansi kuba yena ngiyambonayo hayi ucishafane naye kuloko kwami kokugcina. Uyabona ngaluthango wami phela kahle kahle. Hayi achayithini ayidingeke. Kusho ukuthi ngizoke ngihambe ngokhona lwahlanya lwami lapha. Ngithi ukulipolice ukulihlisa umoya. Bese ngilifaka lo daba ukuthi hayibo mama wekhaya khona ingane engayithola lapha nami ngithi ngize sisula umlomo ukuthi phitshi kwenzeka lokho kwenzeka manje sengiyacela ukuyilanda ngibuye nayo izobona udade wabo ibese iza ke wazi ukuthi ngihlinzele noma imbuzi ngibike kwabadala kwayona ngeyami kahle kahle kodwa ke ngizocela kuwena ukuthi sikwazi ukuthelelana imimoya ikwazi ungena ecekeni. Sis ngiyakwazi ukuthi unolaka liphezulu kodwa kubaba nakhe beke ecela isicelo ukuthi mnikeze ithutshana nje akwazi ukuyokhuluma no stepmother wakho lapha ukuze akwazi ukulungisa lo yavo. Ngiyakwamukela lokho ngoba ngiyadinga usiko lasekhaya. Kusho ukuthi ngozwa ngawe ke kuzomela unginike amanamba wakho. Ya mase siphuma lana angifuni ukusakaza inombolo zami ku-TV ngizokunikeza mase siphuma la khona mase sokwazi ukuxhumana kahle mntanami. Vele sinayo inamba akungako sekutholile asadinga. Hayi mhlawumbe uyithola khona la bangithole kuyona nami ngithola ngazi ukuthi ngifuna ubani. Right ma Thembula kasalehlile man. Ngoba phela dadwilo lisivele yavela qhumela ibhuku. Hayi angizihlise emntwaneni noma kunzima kona. Yizizi izinto engangiyibalekela ezifana na kanje.
nokho ngingazi ukuthi umyeni wami yena wayezoyithatha kanjani, kodwa njengomuntu owayelungile wayezokwamukela ngoba naku wakwamukela noma mhlawumpe wayebona angazi noma wayengaboni ukuthi imbewu yakwakhe mntanami ngicela uxolo. Ayi, Ngiyakuxolela. alright. Uyangixolela uma. Ngiyakuxolela. Uma Ngoba wakho sengikutholile ekade ngikudinga. uzobuyela ekhaya. Yebo. Uyajabula. Hayi, uyangijabulisa. Sibonga kakhulu baba ngokufika. Siyabonga. Ngenza kwethu, ngiyathemba ukuthi happy ending yona into esihlala siyilangaza seyidinga. Seningitholile bekade sikufuna ekugcineni. Okwethu nje ukuthi wena usibhalele lapho ku-email address usho ukuthi awumazi ubaba. Bese sithola yonke imininingwane esiyidingayo ukuthi lo osolakala uhlalaphi kuphi ihlobo yikuphi. Uyosoqala siqoqa ubufakazi bese kuletha kuTV sekuphelele. Sale kahle. Is there black